Sanibonani, noSipho kaDlamini lo waseNgcingesi eSunface. Le nje ngabo Highflex ukuthi uyazi. Ngenza le video le ngiyafisa onamandla ukuthi ashare mhlambe ivideo izigcine isifikile emakhanseleni konke nalabo abasiphethe basemzumbe. Ngibhala le video ngonyani bengikade ngangifisa ukuyenza ngilo ngisaba. Kodwa ngiza ngiyenza ungazoshaya mhla 29. Mina ngithi nginitshela ukuthi alikho ivoti elizophuma kulo wamndeni la. Sengisenze kakhulu inhlekisa. Ngiyezwani? Sengisenze kakhulu kusukela ngo2012 ngangifunda ugrade 2. Ngo2012. Hla sishelwe yindlu ekhaya. Nafika nashutha. Nathi ngithunyelwa bakabani baka Red Cross. Athiwa uma nazi iphonti nazi ingubo zokulala umuntu nomuntu ingane nengane yayinengubo ekhaya. Okay, siyabonga lokho kakhulu. Kwaphinde futhi njalo uma kunemvulo ekhaya kuzoba. Sake ngodaka phela. Impilo ayilungi. Lapho sikhona sibaningi wazali uMaphungula. So into engiyenzele le video into engiphatha kabuhlungu ukuthi hayi ukuthi kuwa izindlu ini niyafika nashutha nithembisa imixhaso. Niyafika nasithembisa imixhaso and hayi ukuthi imixhaso aniyakhile ngasekhaya. Ikhona imixhaso kodwa nje niyashutha. Ikhansela selapho mahlangana nomali imbuzo ukuthi namanje mama kwakakhela. Namanje uma usalokethe into engicikayo waze kwadwetshwa mhlazane nifikile lapha ekhaya. Nithi nizogubha usuku laMandela ngisakhumbula ukuthi kwakomuphi unyaka. Kodwa nje ngangisamncane ngikwaziyo kodwa ngase ngisile. Nafika lapha kwagcwala kwathi ekhaya kwakhona wena social worker, wena nompilo, wena phoyisa, wena khansela, kwasina nashutha singcolile sibhande ekhaya. Naze nangena nasekitchen nafike nashutha amabhodo nabona ukuthi hayi kade benza umgoqozo ngoba bandlisa inkwe ekhaya sazi umgoqozo. Nashutha yonke into ekhaya nashutha singcolile kwathiwa sovela ko TV lento uma lisukunyelwe. Waphela lo nyanga laphuma lelo khansela lelo kwangena elinye futhi ikhansela. Phinde ekhaya kwenzeke into efanayo. Jwayele ukwela izindlu hayi ukuthi izindlu zasekhaya sakhe kahle nani niyayazi indlu yodaka. Niyayazi sometimes indlu ye18 kuba ngcono ke momo no cement ke. Thina besingakabi namandla asimente. Ayikho into engiphatha njengona ukuthi njalo uma kwenzeka isigameko esithile kuwile kuphephukile ini siyashutha ekhaya nishuthelani mesingeke nize nisisize yini sinhlekisa. Kumnandi ukuthi njalo nishuthe emzini owodwa kwenzeka into ethile. Mina ngithi ngimtsheleke ukuthi alikho ivoti nalithola. Nisenze senhlekise kakhulu ngoMaphungula ngoba nakethulela emncane engagugi. Ephanta khona niyamshutha nishutha izindlu yakhe nimshutha nishutha imbobo nishutha ukuthi indlu nayi siwileke manje ijekile. Sesikhathele ukuba enhlekisa. Ifike neDA na ifike ishoti. Sinikeze iphoti, sinikeze ingubo. Sengikhathele ngiyafisa le video ifike kwabasemzombe. Ifike. Angikho mina vele ngasekhaya. Kodwa ngiyafisa ukuthi le video ifike. Ngiyafisa nisheshe nazi elukusa alikho ivoti. Futhi niyeke ukuthi manje lokho nibona uma ukuthi namanje ini. No. Why? Bantu ba NC? Why? Ngoba nake umfolekazi. Ngoba nake ngenandoda. Mina lokhu ngicwane kanizosishutha. Indaba nishutha. Sishuthelani?
Yabo kola ngalo la suku mhlazane niyogubha usuku laMandela. Nisiyekisa ukubhanda. Nasibekisa ibhentshi la. Sahlala ebhentshini. Nashutha. Ngeke ngikhohle lelo suku. Nadweba indlu. Ayikho namanje leyo ndlu leyo. Ayikho. Nisenza ilima nina. Nisenza ilima.